Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Khulum. Futhi Ngifuna ukushaya lokho ukuthi ngizwe mfonyana. Angifuni ngijwayele ngoba ngikwesaba. Ngizwe mfana wami, angifuni ngijwayele kahle. Angiyena uqame mina. Futhi wena umfana kimi. Ngoba ngikubamba ngempama mhla ngakubona ukushaya nje ngempama ezu3. Ngoba ngase ngishaye ngenqindi uphuka umhlaba. Usukudlalela kumina, dlalela le ehlathini. Angidla oqama badlaleli la. Loqama omncane owala eMatuba lo esengizomgcilaza le ngoma yakhe ngizoyibona ukuthi yokuphume namhlanje. Kusuka namhlanje angisafuni ukukhuluma nani ngoba ngingoqama ngizwe. Kuphela into engizoyenza fanele ukuthi ngimfundise abantu angingazi kahle. Khona okunye ukukotela ngoqama abancane. Lokho kuzogcilaza ufuna ukuzenza isitebhisi. Kuphela manje angisazi ukukhuluma noqama ngikhuluma nabantu. Kuphela mina ngizokhuluma nabantu abafuna ukuphila nabafuna ukuya phambili. Lokho sekwaphupha ngokuhlaba ngecourage nje. Mina ngithi second mina ngoprofessor angikhulumi nje ngalokhu ngamathwasanyana ngiyabona.